Ngokuzehlisa angikubingelele kwi-channel iNewFlick. Igama uPastor Ninge. Sicelo wenza okulungile, sicelo wenza okufanele. Subscribe ku-channel like le ma-video le hamba like namanye. Qinisekisa ukuthi ke insuku zonke uhlezi ukhona la ngo-9 ekseni sobe khona ama-video soke siwafaka. Bese ke number ke khona uma ungifonela nakhona yenza sure ukuthi ufake i-time eyanele enough noma ku convert leyo airtime into ama-minute ukwenza ukuthi sikwazi ukukhuluma ke ngendlela efanele, ngoba kuba buhlungu ukuthi umuntu ekhulume nge-airtime encane. Uyezwakala umuntu okhuluma nge-airtime encane ngoba 1 akakhona ukubingelela, 2 akakhoni ukuzethula ukuthi ubani, 3 uvele anqamule iphupha alinqamule azama ukulishortnisha, 4 uyasheshisa. So ukuze si-avoid lokho izama ukuthola i-airtime uyenza ama-minute bese ufona-ke sikhulume kahle, sichazelane mhlawumbe understand. Sibheka iphupho likaSipho uthi, morning pastor, ndikhe ndaliphupha iHhashi quite in color with a jockey and a racing horse to be exact. Can't wait to hear what you have to say about it. So sike sachaza ke ngaphambilini nje iHhashi liyinhlanhla kwabanye. iHhashi liso umuntu ukuthi uzokwazi ukuthi aphumelele empilweni despite ubunzima, despite ama-challenges, kodwa suke ezokwazi ukuthi mhlawumbe egcine ephumelele. So kusho ukuthi uhambeni lwempilo, ehambeni lo lwafuna thatho lwempilo uzogcina ifikile mhlawumbe la yakhona ngokwempilo lokho asuke kuhlelile. Sachaza iHhashi liyayithinta even indaba zikamoya kwabanye. iHhashi lingasho amandla kamoya athile, especially iHhashi elimhlophe. So asibheke la ukuthi uma uphupha iHhashi lomjaho loluphawu esithatha njengoluhle, ngoba lingasho ukulindela mhlawumbe inqubekela phambili nempumelelo nje esheshayo ngenxa yekhono mhlawumbe onalo noma yamaso nawo noma ke yezikhwepha zakho ngaba amandla, ukuthi uzokwazi ukuthi through the ideas, through the talent and through the strength onaso uzokwazi ukuthi uwenze progress and succeed in life, yabona. Number 2, uma uphupha iHhashi uphawu luhle uma ligijima emjahweni, lusho inhlanhla nokuthi lindele isikhathi sokwaneliseka, isikhathi sokuchuma kanye nentuthuko nje ezofika ngesivinini futhi ezokujabulisa, yabona. Number 3, uma uphupha iHhashi lomjaho uphawu luhle uma ubheja laphayana, ubona ubheja lubheja noma ubheja, usho ukuthi noma kukhomba ukuyinikela entweni okholwa kuyona nanokuthi unethemba futhi uyazethemba ekutheni uzophumelela kuloko okwenzayo empilweni. uNkulunkulu ke kulonde kubusise ungathi ke konke kungahamba kahle usabuka lo mfanekiso oqoshiwe lona esiwenzele wena nje ngolukhulu uthando. Ngiyabonga ke, amen.